sithi siyaphumelela kodwa empumelelweni yethu utholakala emva kwempumelelo sekukhona inkinga esuke sinazo lapho sisuke sithathe khona kodwa hayi lapha kuwe bakushuna makade ebese ngiyabachazela ke ngibabuyisela impendulo ukuthi cha indlela esisebenza ngayo ayifani nalo usebenza ngendlela ewafundiswa ngayo esikoleni sakhe nalo usebenza ngendlela ewafundiswa ngayo esikoleni sakhe mina ngihlala ngikusho nje ukuthi umsebenzi wami awunayo i-affect umsebenzi wami awunayo imbandela ethi njengoba sewenze lokhu ungakwenzi lokhu sekumele wenze lokhu anginayo into enjalo emsebenzini okusho ukuthi umgomo nembandela imigomo nje anginayo nje phakathi kwayo into ethi umgomo ngoba into le ewumgomo iyona le eyingozi eyenza ukuthi umuntu ayenze into bese kufika isikhathi sokuthi simhlulekile ukwenza umgomo and okunye okwesibili abaye bathi umuntu mawuye wathatha lento masa sehambile umuntu uhamba nawo lokho ukuthatha la ekhaya akunjani kuyasala bese kube ukuthi kusale ezandleni ezinjani mangabe kusele ezandleni abazokuthatha bakuhlukumeze njengokuthi nje umuntu angashiya imoto ngeke aservice imoto umuntu esesegodini umnini ofana service imoto imingana zakhe sizozithatha vele lezo moto zambe ziyophuza amazutshwala vele kuyoba semathi uhambe nazo angahambanga nazo kanti azihlonishwanga ini impahla kamuva not ukuthi imigomo ebefanele ukuthi impahla ayihlonishwanga mhlambe bayithathile imoto bayidayisa so bengeke umufi ke avuke ayothenga enye imoto engakusho nje phakathi kwabo abantu la ekhaya baphumelela ngenkani njoba ngikutshela nje ngonyaka ophelile kuna 3 wemoto engizithengele ama client zintsha nazo zibona ngegcekeni babonga umsebenzi nginabantu abafika bathi bazobonga la ekhaya ngelinye ilanga nje ngiyafisa ukuthi makufike umuntu azobonga ngemoto ngikubize ngithi awuzuzomveza lo mntashi ukuthi nakho mina nansi imoto enqhamana ezinye imoto ziyavela la ukuthi shop ezinjani ezifike nama client njengoba ufikile nje wena phakathi kwayo awusiyena uqala ofikile bakhona abanye sebake bafika badlula bazibona zonke lezi zinto engikhuluma ngazo mina nje dokotela ngithunywa umuntu ose-East London ulokho uyafona sicela sishuthele umkhulu uShumula Magadi ukumveze lapha kwi-channel yakho lo baba unalo iqiniso uthi lo muntu umkhulu wafika la kuwe angazi noma isuke eZimbabwe noma uchazile nje isitori sakhe exakekile very good wafike wamsiza uthi wayingasala ekhaya yes so wamsiza wasethi ucela ukuthi ke nami ngifike ngizoshuthela abantu le ndaba sikhulume emhlabeni ukuthi abantu abathatha izinto yakhona yena ukubasiza mase zibaxaka very good angikubekela uma beyithathela abayithathekho mangitholile bayaqhuba leso sikhashanyana behlukane mhlawumbe emshile nengane impilo kuye nje ayihlangani kahle akwakheki ngabe udokotela engakwazi ukungisizela lolo hlobo lomuntu mayekho kuba kuyenzeka mihla namalanga bafika abantu abanjalo kodwa siqala kuphi na siqala ekuhloleni ngibuka ukuthi yini imbangela edala lokho ukuthi kwenzeke lokho kumuntu angilaleli ukusho kwakhe bese ngenza lokho kodwa ngiqale ngihlole bese ngiyabuka bese ngiyakuthi wena bhuti kuphambana nala so indlela engafanele ukuthi usizakale ngayo ngafuna siqale senze u1 no2 no3 bese uma uyakhona ukwazi ukuthi ke sesiqhubeka nokusiza abanye ke baye bathi yazi ngihamba ngisebenza ngama truck ngihamba le kodwa ngishiya umuzi wami uNkulunkulu anginalo ithemba wemfowethu ngikhulume ngiyaxolisa ukusho lento engizoyisho yazi ngithi ngikhulume ngithi uyabona ingidi mfowethu nje obuyibona nazi ingidi uyabona ingidi le u30 rand moyithenga esitolo mkhulu ngiyaxolisa ukusho lento engizoyisho ngithi yazi kwenye indawo umdali wageja kancane kwangakhiye
wageja kancane umdali wangenza njengabelungu. Sometimes abelungu benza okuhlakaniphile ukudlula umdali. Ngiyaqisa ukusho nje bazongizwa ngabantu. Ngishiso yini? Yabona le ngidi le noma ungathenga isikhiya ungathatha isikhiya esifana nale uthi uzovula la. Ngeke kuvuleke. Kwenziwa yini lokho? Kwenziwa abelungu. Kodwa umdali wenza umuntu, wenza umfazi. Umfazi umkhiphela inkomo ezu11 kodwa akanawo akakhiyekanga. Uyayibona nje lento uzoyikhiphela inkomo ezu11 ayinakhiya yokuthi uyikhiphe. Nami nje unkosikazi wakho mangikhuluma ulimi lami lazwakala kahle singavumelana kodwa wena ukhipha inkomo ezu11. Angumjezisi ke kodwa kumdala kulokho. Indlela naye wayiqonda ukuyibonakalisa ukuthi yena mkhulu wazi ukwenza okuhle nokubi. So zikhona inkinga efana nalezi ethinta abafowethu. Kuze kubhidlike imizi, kubhidlike imishado. Hayi ngoba sisuke simenza isiphukuphuku umuntu. Kodwa siyawenza umuzi womuntu afika athi bamthemba ngicela ungikhele umuzi wami ngoba ngakhipha inkomo. Sisuke singambulali. Uyafika sisebenza ingidi siyobethela umuzi wakhe, umfazi wakhe amfice enjengalokho wamshiya. Ngoba imizi iyabhidlika. Ebese bangibuza ke baba uqwabe bathi pho mase ngimkhile ngukhile umuzi wami mase ngifa kuyosala kwenzakalani ngokushona kwakho bakuqwabe ngale nkathi usushonile wena kusuke sekufe yonke idili iyayenzekile akasala umakoti wakho enenkinga ifuka ukuthi asemncane asengasala phatho ngoba umbuza bayibangibuza ukuthi sengukhile ke emva kwalokho usala phila kanjani. Ngihamba nayo le. Mawuhamba wena uhambe nedili yomuntu uyasala lo enjalo eqhubeke nempilo. Cha dokotela asivalelise ngenxa yesikhathi baba. Bengicela siphinde sikhumbuze abantu ubaba uShumla Makati utholakala kuphi, inombolo zocinga atholakala kuzona. Baba uShumla Makati utholakala idolobha lami liseMangosi. Mangosi. Kodwa la elalini zami basho njalo ngesixhosa bathi kuseyilalini. Elalini zami kusephela ndaba. Inombolo zami engitholakala kuzo. Enye yazo 076 18 37 016. Eyesibili ithi 065 075 33 45 kunjalo. Ubaba uShumla Makati. uShumla Makati ephela ndaba izinto ziyamxosha kodwa zazi ukuthi zimxoshelana. Cool. Ngabe unazi insuku zokusebenza la ekhaya? Kulamula ukulala la ekhaya. Alukho usuke ngithi akusetshenzwa ngalo ngoba angisebenzi umlungu futhi angikazi ngisebenza umlungu. Selokhu kwathi inhlonje ngisebenza lo msebenzi. 1985 ngithatha umsebenzi. 1985 ngiphuma esikoleni. Ngizothatha ngicela ukuyichazisisa nje kahle njengoba ibeka. Akukhona lokho ukuthi uzothatha lento ngoba kuzoshona ingane yakho noma kuzoshona unkosikazi wakho. Hayi kanjalo. Masithi sithatha lento siphakamisa umsebenzi. Hayi lokho ukuthi uthwalisa ukuthi uthwala ngomuntu kwenza cha siphakamisa umsebenzi kulokho umuntu asuka afisa ukuthi kwenzeke khona athole impumelelo empilweni. Okay mkhulu. Umuntu ke othwalayo noma umuntu othatha lento kumele kube umuntu onjani, umuntu osevele kukhona kwenzayo noma umuntu osanomqondo ukuthi ngicabanga ukwenza into ethile. Kanje kukhona ukuthi athi umuntu ngifuna ukuthi angifanele nomshado. Umshado ulungisela sometimes before. Kuya ngumuntu. Athi umuntu ngifuna ukuthi ngithi ngakha lesitolo sami ngibe sengivele sengigezile. Siyamenzela. Ngeke athi umuntu athi ufuna uzophakamisa umsebenzi wakhe afuna ukwenza ebese ngithi mina qala uhambe uyokwakha isitolo ngoba lokho engisuke ngizomenzela khona yikho lokho kuzokwenza ukuthi kulethe income kuye. Njengomuntu ke mkhulu osunesikhashana wenza lo msebenzi ngokujwayelekile kuyaye kube isikhathi esingakanani ukuthi umuntu evumbuke noma eyithole imphumela yalento asuka ayithathile la ekhaya. Very good, umbuzo omuhle lo ngoba nawo futhi ama customer angibuza lokho. Noma ke izinto zingenzeki ngokufana kuwo wonke umuntu. Kodwa ianswer yona ufike uyithole la ekhaya kodwa hayi le ethi 2 months 3 months hayi kanjalo.
kodwa sifike sithi mase ukuhlolela lapha bese siyathola ukuthi wena impumelelo yakho izoqala emva kwamaviki amangaki. Yebo. Yeah. Okusho ukuthi ngoba sineyinkinga ezingafani umsamo wakhe omunye kusafanele ukuthi ushaye lapha bese ngoba omunye ufika athi hayi mina ngifuna ukuthatha cha asiqale sibheke ukuthi uwona umsamo wakho ukahle yini ngingakuthatha ngikubeke endaweni eclean wena ube ungcolile. Okay. Enye into ke mkhulu yayihlupha abantu bakhala ngokuthi sengiyithathile lento kuyenzeka wena kugobela wami uyahamba emhlabeni ngiyaye ngisala kanjani nalento engiyithathile. ile isuke inomgomo leyo nto leyo. Yeah. If kwenzeka ukuthi uthatha into bese ngokuhamba kwakho bese iyamphazamisa ile isuke inomgomo. Okay. Ileyo ke isuke inomgomo eba nenkinga ethi kukhona imigomo ekade uhamba phezulu kwayo. Kodwa if ukuthi nje awukho umgomo ekade uvele uhamba phezulu kwawo noma wawunikezwe wona ayikwazi kuba nenkinga. Okusho ukuthi noma kuhamba mina ngiyithathile lento akunankinga. Ayikho inkinga sithi nje nakho sekuhambe wena uyishiya kubantwana. Abantwana ke la engifuna ukuyicacisa. Yabona imoto nje obuyibona kanje. Imini engiyise service. Uma sehambile umnikazi wempahla abantwana abasayise service imoto. Bamba bangena ngaye emathaveni baphuza ngayo utshwala wathi emva kwalokho bese bathi hayi impahla ihambe nomnikazi. Kanti umnikazi waye service. Bona abasayiservice bangena ngayo ethaveni kuphela. Ilokhu ke isizulu esithi inkomo engenamelusi igcwala amakhizi. Yeah. Okay mkhulu. Bengifisa ke sithinte khona into ehlupha kakhulu abantu noma abantu kuyayi kutholakala ukuthi njengasonke isikhathi abantwana bahambe bebuka kunalento okuthiwa umdliwa. Masikhuluma ngomdliwa sikhuluma ngani kahle ngikhuluma nomuntu osenesikhathi eside kulapheni osenolwazi olwanele. Masikhuluma ngomdliwa mkhulu sikhuluma ngani? Masikhuluma ngomdliwa sisuke sikhuluma ngoba kuthiwa unedlo